Ngiyabingelela nonke maKemreti ngitheni ngabizanga ngibiza ngomkhulu. Sengiyubani? Hayi, sengubani? Sengu premier. Angifihli phambi kwamakhamera sengu premier. Phela ngithi mina into yami mase ngiyenza ngisabi njengabanye abathi ngicela iskipa kodwa ungangikhombisa. Angisabi mina. Into nje mangingayibekezelela ngiyibekezelele nje. Anginandaba ukuthi uthini, utheni nobani. Ngikhuluma nje ngimela ngiwumkhonto wesizwe 100%. Ungabona imoto igitshelwa yimina iyaphambili ayijiki. Iyowina 2024 iyawina nithanda ningathandi. Siyowina. Like it or not, siyowina. Nizwela ngithi. Alright, my comrade njengamanje sizocela ukuthi si-introduce ama coordinates akhona. Okokuqala masivele sikubeke kuqala esithombeni ukuthi kwenzakalani namhlanje. Namhlanje is just a general meeting. Sizobingelelana ukuthi nizwile ukuthi ikhona lento. Yes. Inhlanhla emnandi ukuthi ukhona ududuzile Zuma. Ndodakaza ngithi. Ukhona ubaba uKhumalo namhlanje abamazi ubaba uKhumalo bazomazi. Bese siba nenye guest. Angiyazi ukuthi ubani kodwa kuthiwe special guest kodwa angiyazi. Kodwa yona ikhona. Ozothi mawuyibona uquleke. Uthi hayibo. Yona injani? Ikhona yona. Maybe siseduze kwakho uboni. Anibuke eduze kweni lapho. Ikhona guest ekhona. Enizobona ukuthi hayibo. Kanti nawe mahlabathini umncinyane. Hawu, impela ukhona. So ikhona nje ithe hayi awuqala ubayeke kuqala kancane. Uyabona uzubona ukuthi balekile le guest. Ithe mayithi ayingeza. Imvula yavele yana. Ayibonwa noma ubani. Bakhethiwe kumele bayibone. Engizokusho ukuthi January kuyolontswa ini umkhonto wesizwe kuphi eOrlando Stadium kuphi eGoli. Engicelayo ma comrade ngicela ukuthi eGoli KZN ayiyongena ngenkani. Ithi ngoma kaMtshengiseni siyofika lishona phakathi eGoli eOrlando makuthiwa iphi viva KZN viva. Angithi seni KZN nonke. Viva KZN viva. Atsoke ngifuna lokho ukuthi lapha ya eOrlando Stadium nonke niyangena. Ngiyacela ukuthi emagroupini wenu khona amagroup amanyalelo uthola ukuthi beyayi advertisela into zabo. Ake ningi-add kulawo magroup. Mina ngizoyifaka ivibe mina. Ngizoyifaka futhi lapho kumele ngilekelele khona. Mangibona ukuthi laba ba serious bafuna isandla. Ngizothi kancane isandla. Kodwa khona ngifuna sonke siyobonakala lapha eOrlando Stadium. Egola ngithi kuzwakele.